Ngoba noma kuvuka izitha esizweni senkosi, inkosi iguqe phansi ngedolo, icele isizwe sayo koShembe ukuthi bayosikhumbule, ijule ngomthandazo icele, ngoba phela okuningi thina amaNazaretha sikucela kuShembe. Futhi uShembe sicela kuye akalali, akawuzili, uyashesha ukuphendula. Ngiyacela nje ukuthi emhlabeni wonke nakhona nje bakuthiwa uyoyinkethweni lapho uyogejana khona, kuthi nabo bangakodwani, uheleze umoya wokuzwana phakathi kwabo, ngoba phela kusuke ngayiwe ukuyoliwa. Kusuke kuyiwa ukuyokhethwa nje, uma usuhluliwe uhluliwe, ivume wethu. Ngiyocula. Ngoba nawe mhlawumbe kusasa hayi uyovuka. Uvuke apha phakathi umlahle phansi. Sengiphetha-ke bantwana baNkulunkulu, ningazenzi inhlekisa ezweni. Ngokuba ngiyikhundla esontweni. Funa nokugcotshwa esontweni. Angazi mina ukuthi ukugcotshwa ukhonjwa umuntu, babesho njalo umkhulu bami lo baba ukuthi umuntu okukhombayo, akuwena ocela ukugcotshwa. Namhlanje umuntu uyacela, ucela ukugcotshwa. Uthi omunye umfundisi, khona umfundisi ohlekisa kabi. Wale isembazwane konje noma ikuphi? Ikuphi lapha ya? Lo mfishane lo uyikhaya. Ikuphi lapha? Emseleni. Uthi uyabo? Kukhona abafana abahlanipe kabi la. Uyaqoqa abefundisi, aqoqa abavangeli, aqoqa abashumayeli babili. Uthi uyabona mina. Angase ngingenzele umshumayeli. Ngaphela yonke lento le nyakanyaka egcwele esontweni. Bese beyakholwa obaba abadala bemthatha bemenza umshumayeli. Uthi kuphela iy'nyanga ney'mbili ey'ntathu. Bese niyabona mina. Angase ningikhuphule bomvangeli. Ngaphela yonke le nyakanyaka ya. Abe sebemgcoba ebomvangeli. Bese iqala-ke manje ukuqhubusha. Phela usefuna manje elinye ijazi. Bese kubonakala cha. Wawuvele ubheda wakhona eqaleni. Ngoba lena icelwa lento. Yazi mina ngifikela kuleli bandla. Qala ukuhlakanipha. Khona amakhehla akaze ashona emhlabeni bashumayele emzini wase. Amen. Ikhehla uthi ungikhonazi, ikhehla ethi ungongoma. Ngongoma. Babeshumayeli abantu. Umshumayeli namhlanje ufuna ukujabula uvangelini. Afika atshele laba bafica afica nje njengoba behleli ogabuza lapho. Athi mina ngihleli la kuyadlula. Ngomculela Nkosi. Ileli lami ijazi eliyinkinga nje noma sikazi nokuza kulona. Bangabakhomba konke hayi lidi. Ngiye ngidabuke-ke maNazaretha uma umuntu esuka kubo eza lapha uzobona le nto kaBhombela. Uyokhunjulwa ubani bawona le nto? Nalaba bakhe imihlangano ebumnyameni. Imihlangano ebumnyama iphele. Angizange ngiyimeme. Yeduka ibusweni Ngiyabonga abantwana baNkulunkulu. Nkosi zingibusise. Izingoliwa lelo baba mkhulu manazaretha. Uma ekuhlula nje uhambe uyophumula ekhaya. Mhlawumbe usihambe uyokhumbula. Amen. Uthi uShembe ekhuluma namadoda. Uthi mayike yonakala lento ngoyibuza kumina. Ngiqala ngiyibuze kunina. Ah sesizukulweni esizukulwaneni senu sesine. Basafika namanje kumina bazocela intethelelo ngoba baba mkhulu ngamandla. Uyasho phela umuntu baba sizobika la izinto ayihlangani. Sisabe sisathi akuphume mshado. Angeni singenze njani?